Isigcawu seshumi nantathu sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi ukhabazela. Mkhize, uqinisekile kodwa ukuthi umama wakho ngeke abe nenkinga nalokho ukuthi uhambe nowesifazane ongamazi nje kanjalo? Hayi, mina bengeke ngivume shame. Cha, bengeke nje. Emamathe kusonhlala kahle ebuza ngesikhathi beyophuma esangweni. Empeleni uyophakamisela lokuthi ngikuphelezele. Akusiyena ke nomuntu onokuthatha izinto ngamawala. Kanti ke phela futhi wena macingwane ziyabhekwa nezinto umuntu angayikhwelezela. Uba nje unganginqanda angibuyisela sengiwa ngenxa yokuthathwa yilobu buhle. Ahle kuneli anganaki baqhubeke nendlela. Sewunabo abantwana. Kubuza ukhabazela. Uyedwa kuphendula usonhlala kahle. Uyedwa noma useyedwa kubuza ukhabazela. Uyedwa. Futhi sengibone kahle ukuthi usazokabe yedwa nje isikhathi phela. Bukhulu umzima engabhekana nabo ngesikhathi kwedlula uyise emhlabeni. Futhi ke ukuba angenzi lo msebenzi engiwenzayo, ngiqinisekile ngabe kade ngayibulala. Ayikho into ebuhlungu njengokulahlekelwa umuntu obusuyinikela ukuchitha impilo yakho yonke naye. Eish, wangishiya nesilondo Msimango. Nala kwakungasasele insuku zatshwala athumela abakhonga ekhaya. Ngelokhu zophemba umlilo wobuhlobo obuhle. Kodwa ke konke kuyedlula ngoba nakho lokho kwedlula. Umkhize abone ngoba unele sekhiphido kulesandle ebhaketheni ukuthi kusho ukuthi imphethe kabi lento. Ekufikeni kwabo kwaShezi, unele ufike wenza okufanele ehlola isimo somuzi nala unhlesa ahlala khona nokuthi kabazali bangabafanele yini ukumnikeza izinsiza ezifanele kuthena nalulame kulesi siwombe sokubulala umuntu. Umkhize ubelinde khona lapha egcekeni. Okuthe uma usonhlala kahle eqeda, baphinde babona beze ngayo. Laba bobabili banezilonda ezifanayo. Izilonda zokushiwa ngababo ababathandayo bengakadeli ukuhlala nabo. Umkhize ubeza hlengezela inyembezi la etshela unele ukuthi wayeyimisele kanjani ukuba umyeni okhethekile kumkakhe owashona noyise ofanele bantwaneni bakhe abayigugu elingedlula lutho enhlizweni yakhe. Kukhona isikhathi la bebeke bafike bame endleleni bexoxa isikhathi eside benganake nakunaka ukuthi liyashona ilanga. Umsimango wangishiya nemibuzo Khabazela. Imibuzo engiye ngithi uma ngiyibuza yona yeswele impendulo. Kodwa okuningi osokukhulumile la kunginikeza uhlangothi lokuqonda engicabanga ukuthi bengakaze ngibe nalo kuze kube namhlanje. Kusengazi ukuthi uhamba nami uyongethula enhliziyweni yowesilisa owayemkhathalela umkakhe kodwa waphoqwa nje wehlulwa izimo kwaze kwaba ukuthi umhlaba uyamgwinya. Ngiyafisa sengazi ukuthi bengingaba nomngane onjengawe ngoba ngifunda okuningi ngezidlula kukhona empilweni. Kona kunjalo nele. Nangale nje kwalokho. Akuhle ukuba umfana wakho akhule ngenayo umuntu ozothatha indawo yokubaba empilweni yakhe. Sekungaba yikho ke phela ukuthi uthakahlali nawe usesikoleni ngaphakathi. Kanti ke hayi ungakhathazeki Khabazela. Njengoba isigaba sonyaka nje siphela ziyavala izikole. Ngizomvakashisa. Inqobo nje uma udingene engenankinga nalokho. Manje usho ke nizoshada nini? Usonhlala kahle ebuka uKhabazela ngamehla akhanyisa lesi siganga abakuso sikhanye bha. Imsulwa inhliziyo yalona wesifazane. Okwamanje asikakayicabanga nokuyicabanga yomshado njengoba kwakudla endlini kungekho nje enele. Ufika nje siphunga yona leyo ukuthi kudelo wazi ukuthi kuyothi kuphi kube kuphi. Awu udinga umsebenzi?
Sebe sesangweni la kwaKhabazela manje njengoba uNele phenduka ema ebuza. Futhi ngudinga ngalendlela engachazeki Nele. Umsebenzi onjani? Angizakhathalele kwakukhetha manje chulo. Inqubo nje uma izingane zami zilaleze empethe. Ngiyakuzwa. Kusho uNeli eluma kulunyelwe inzipho zakhe. Ikhona indlela yokuthi ungafika lapha esibhedlela kusasa? Kusasa? Kuphi khona? Khona lokho kusasa? Khona lokho kusasa. Ngizozama amasente ngivukele kuwe Chuma. Ndaba ezitha. Kukhona inhlanzana yethemba uKhabazela izivutheleka kuye ngaphakathi. Kodwa ke maka ugodle lo muzwa hlezi ihambele uma ekhulumela emlilweni. Ekufikeni kwabe emotweni uNeli ukhipha isikhwama sakhe semali wanikeza uKhabazela ama50 opondo ethi makagibele babebonane kusasa. Ebecwela intokozo ehlengezela inyembezi amehlo kaMkhize ngesikhathi ezongena lapha ekhaya. Ultimate power in the universe. Mavunja Media, shaking hands with the 4th Industrial Revolution. Ungena lapha exhibeni nje ushaya umlozi. Angene aqonda isikhwameni sakhe seyingubo esilokhu sibekwe lapha emsamo selokhu ebuye eGoli. Akhipha ihembe nebhuluku elaselithanda ukuqwala kodwa libonakala nje ukuthi lenono. Kakhuzwayo. Ngicela umgxobele lapha. Kusasa ngizoya lapha esibhedlela eKhombe. Ngiyasola kukhonela kithi lingibekele khona. Edlulisele ingubo kokakhuzwayo. Usho ukuthini baba? Kanti le ngake benihlanganisa noSonhlala kahle. Ethatha insimbi yokwelula ingubo emseleni eyibhadele emalahle nomlilo wawusulotha. Ize noma kungena siqiniseko kodwa ke kukhona uNelatha ngakuzama. Kusho uMkhize ezwakala nje ukuthi weneme kakhulu nje futhi impela. Hawu cha kuyezwakala. Ngiyibonile indlela enihambele ngayo ukuthi hayi cha sekuningi ke nixoxayo. Kuhleke kodwa uma inkulumo yenu iveza ukuhlangana nokwemukelana. Ethatha insimbi ephimisela amathe ngelokubona ukuthi seyiyashisa yini. Hayi iyahlangana yona. Ake ngibonge nje kuwena Mnguni ngokulokhu useduze kwami ungeseka naphezulu kwalezi idubedubu umuntu afikele phezulu kwazo. Kubuka sengazuthi ekuqala umntwele ezansi. Ikhona into ethi kimi sesingathi siphume kulolu udaba. Ngimisele kakhulu ukuthi ngenze lokho engangikade ngifuna ukwenza ezinganeni zami. Umngamo waze wahamba ngingakwazanga ukwenza. Futhi ke uma ngingake ngiuthole lo msebenzi leyo nto iyosho ukuthi yize noma ngiyobe ngingahlali la ekhaya kodwa ngizobe ngibuya njalo ngempela sonto. uKhabazela esusu uthuli ngendwangu emanzi ematekini akhe ayimisele ngokwaqoka kusasa. Ashaya isikhwehlelo kaMnguni athathise. Ushadile uNeli? Athula uKhabazela samuntu ongawuzwanga umbuzo. Baba ya nkosikazi. uNeli ushadile? Hayi udaba lakhe ludanyana lona kodwa ke unayo umntwana womfana oseminyakeni lapha kohlanganani. Ngiyabona. uMakhuzwayo eqhubeka nokwelula ihembe abuya liphakamise emoyeni ngelokuhlola ukuthi kuyenzeka yini lokho akwenzayo. Uhlalaphi? Athule futhi uKhabazela. Baba yebo kakhuzwayo, yebo Mnguni. Uhlalaphi? Uhlala ngaphakathi esibhedlela kaMnguni. Ashaya isikhwehlelo uKhabazela asukume. Baphi labafana? Bangalela weni labo? Awuthi ke ngibabheke. Phuma ephuthuma kubonakala nje ukuthi usebalekela lemibuzo eminingi lokhu ithululwe uMakhuzwayo.
batlang monna le batlang monna a ke re ke le file kaofela kati ke eng e nngwe le batlang lona yini enye niyifunayo ngempela andiniphi nanina kutheni ingathi noko aninanto ethi ncam